Themba ngikhathele ama-anda wakho uhamba ugcose yonke into. Wena hawu. Kanti unjani la ikhanda uyakamima kancane yazi uzovele qhamuka uweni qhamuka ugogo bafica ama-anda endizindle yonke la. Ubuzothini ukuthi uklina ugogo noma uklina uwini-ke la? Sebathiwa le anda yakho. Anda yami enhlanhla le ngishutha ngayo letha la. Themba awume manje. Ngishutha ngayo le anda manje. Ngeke ushuthe nge-anda Themba. Wena. Wena boy. Lalela lana. Uyabona le anda le. Labantu laba mangabifika labazile ukuzoshutha beshuthela umdlalo we-TV labantu bazoshutha mina ukungibona ukuthi ngindoda eqotho ngindoda yazi into zawo ngindoda ehlakanisayo ingenaphi ande enhlanhleni angithi mina ngizothi ngesikhathi ngishutha but labantu babe bengibuka kwi-TV ngesikhathi ngikhuluma so i-anda yami yenhlanhla fanele ukuthi ingifake inhlanhla Themba angeke usho ufake lento futhi bafuna ukwenzele nje konke lokho angithi ngifuna ngibatshela ukuthi ngingaba i-brand manager mina ungichazela ukuthi onke abantu bothe promotion baba brand manager bazohanjela izindlu zabo bayashuthwa nje phela nabantu bama-TV bayashutha nje bakushutha usekhaya bakushutha usesitolo bakushutha usemgaqweni bakushutha usetoilet bakushutha ekamereni bayashutha nje Themba ake kuthiwe-ke bayafika abantu bakho bakwa-TV bayashutha la endlini bashutha phansi kombhede batholile le anda yakho ngiyayilahla hayi yakho kodwa angeke ipasi yakho ungakhethi nkosikazi kodwa umndeni angeke nawe uyazi wala noma beyihlupho angeke ulahle igazi lakho obohlala okhala njalo uyahlanyisa uyakhulisa isikhathi Gogo Azengithanda kodwa ungiphazamisi yini manje Fanele ngivuke ngiyekwenye futhi interview namhlanje. Kodwa indlela enqana ngayo uthi angimane ngiqale phansi kodwa ungitshele ngempela ucabanga nje umende uthatha uvila voxo nje obheke nje une interview lelo khamse uyawunuka umendo nguthole nana. Gogo. Yabona wena kuyasho ukuthi usugugile. Sikayiphumela nje la kuwena. Sikayiphumela nje. Uyazi into egugile yini? Ibhayisekile. Hayi mina. Uyabona nje angibanga wocabangile. Okay. Mawukuthi gogo uyanqaba ukuthi ugugile. Ayivalwe ke impesheni. Hayi ubala lona inganikhona wena yonkondlo. Ubala lona. Mayibalo. Yazi wena gogo avuyithanda njalo izinto. Hayi my baby khululeka. Akumina engithanda izinto. Izinto ezithanda mina. Izaduma uyazi isithando sami yabona uma sekucebezela kanje angeke kusaqhamuka ngisho impukane eyodwa sekuyosinda wona amaphela kwazisa ukuthi siyasutha yabona nje masekuyitshela ngiyazithi abantu bakho-TV mabefika bafika yonke into nje iyacebezela yabo athi obani bona isithando sami okay namakomisha abekahle awuthi sisuse nala mabhodi wakhayo ujabulile ngizokuphoxa hayi uyazi kanje isithando sami nabantu asivele sibapracticele okay siyofaka i-makeup akusho ukuthi mangabe kuza abantu bamafilimu sekufanele nifaka ama-makeup okay kulungile-ke Themba okay nazi ezakho right wena usekhishini right wena usekhishini uyatatazela uyapheka uyatatazela right mina ngiyafika ngiphume emsebenzini bese ngiyafika mangifika bese ngiyakuthinta ngithi qa bese ngiyaqabula ngithi manqamncwa bese ngikushaya isithena bese ngithi kunjani Montuza Themba wena bese uthini ngibiza ngamagama amnandi wena bese umbise ya ngikubize ngoju lwami leyinyosi ngikubize ngoshokoledi wami o-brown hayi wena ushokoledi wami umnyama
Hayi Themba. Themba futhi amagama amnandi funa ungibiza ngawo. Uhlala ngaso sonke isikhathi masila ekhaya. Ungibize ngawo nje. Ngize njani? Ukhona ungibiza ngawo ngaso sonke isikhathi. Amagama amnandi. Njengoshokolete. Kodwa hayi omnyama. Okay, ushokolete wami onani white. Yabona Oh, senipracticela vele ifilm manje. Oh hayi bengisamuzwa nje ushokolete wami umbala webhakabhaka. Uyazi wewini la bengicabanga ukuthi nawe sikufake kulento yethu yokushutha. Vele bengisazontshoza nami vele fanele ngibe kuyona le nto. Yeah. Fanele ngibe lead. hayi uzula kuyinto zama TV. Mina sisibuya khumbula ukuthi ngakutshela ukuthi mina ngenza iadvert. Ngadlula kanje. Hawu wini bakudlula nje kwakho. Futhi into enkulu leyo. Yabona sisibuya mina lento engenza iphumelele. Kusho ukuthi wadlula kodwa lana ufuna ukuba yili. Ufuna ukuba yilidi la. Ngizonika nama-tip. Ngizonika ama-tip. Look, awusinike ama-tip, awusinike nje ama-tip. Qala ngizoba yini lead. Hayi enye into yazona wina inkinga la ukuthi manje labantu laba bafuna ukushutha mina nobuyi njengabaningi bekhaya. Yebo. Ayikabi hayi. Ngithole nami i-advice yami. Mina uma ngigezela izitsha. Kwinike ngisacela ukuthi mawuqeda lapho ngisize elunch nesisi. Ngifuna isiqashi la ekhaya. Isiqhathi ekhaya uyasazi ngibonge yedwa. Dane. Mama ikundusha. Hawu, wewe gogo. Hey, kazoyaphi singaka usucebezela. Ngine point laba amabhizinisi. Gogo. Lalela. Ngizolungisa ngale ngoba angisalisebenzisi ikhishi mase kunje. Hayi kulungile wini, kulungile sisi. Yeah. Luka la. Manindeni mina. Ayibuki lento le. Iboze. Hey amamiliyoni lawo. Hlala phansi kuchazele mngani wami. Uyazi ngithe ngilele ngafikelwa okhokho bami abadala. Yezwa bangifikela nephupho lokuthi ngizothola amamiliyoni. Yo nansi ilotho madoda. Hey ibayima kuyona ilotho. Sofanele sisebenzele le kubuya woza la. Sebenza kanjani? Sofanele sisebenzele nzima. Umuthi lo wokusiza abantu abanempandla. Abanempandla kanjani? Lalela. Bangaka abantu la eSouth Africa abanempandla. Awucabanga? Lonke iSouth Africa inqwaba abantu abanempandla and bayizonda benjalo ngithi. So ke nanko umuthi efanele usebenzise. Supheke mase sisiza labantu abanempandla. Igidigidi amabhillion amarand. Hey. Hayi suceba la. Siwenza kanjani kahle kahle? Kulula. Into esoyenza sowuthatha nje obunje, sufaka ibhodweni lelikhulu ethi ugalaza yabona? Right. Sufaka phakathi. Ubili. Yabo nje ushisa unjalo uthathe. Ushisa unjalo uthatha. Yabo? Wesikhathi uthi thatha ubeke isikhashana. Ephakala khoyibo. Fumbu ino leseziyakhula. Aziqinisile. Ufuna ukunikela inyaka futhi nami icebe. Senze same thing siwuthathe subilise uthi bey. Yabo besifazane ke impandla. Hayi madoda. Webhonga. Umthetho wakho wabanjani wena? Indaba bengikhuluma nawe into uyishintsha ibe ngendlela ethatha. Abantu wakwambona umuntu osifazana onempandla. Bonga ucabanga. Awuyasiqinisile angazi umbona umuntu. Kwakwenze njalo abantu besifazane Siyeke indaba abantu besifazane. Yabona Bonga mozolo kubhizi uqhubeka nale nto akukhipha ke le business. No ngikhipha. Ngakukhipha ke le business. Lalela. Kufanele okay kuzoba yimina kube wena kube uthela. Lalela. Hlale ngikutshela njalo ukuthi wena ungamfaka uThembe into lesikhuluma sobabili. Usho imali engaka ngisamfaki ndoda. Awufuna amamiliyoni. Ngiyafuna ngeke. Manje pho indaba ufuna thatha omunye umuntu. Wena sisebenze nawe sobabili. Sihlanganise lento. Wena into ozoyenza qala kuba upheka lo muthi mi. Upheke lo muthi sufake emabhodleleni sukhipha. Inqwaba abantu ngisho yonke indawo yonke iSouth Africa. So siye ngisho ngaphesha kwezilwandle. Usho ukuthi ngasebenza ngaphesha. Yabona into ofanele uyenze. Pheka lo muthi. Ungalingi utshela uThembe. Ungatshela umuntu gogo wonke umuntu angazi umuntu usezwana. Okay, nazo. Uyathembisa ngithi? Hayi ngiyethembisa nazo. Awusalupheka ke la. Andula. We. Hawu bashe bafika kangaka manje. Hey, awubabo. Ayizadu. Ungenani? Zadu.
Ah, hey. Hey. Nice room, eh? Nice. Wow, some pictures on the wall. Nice. Nice decor. Nice. But my darling, it's too small for a film. Oh, hayi kona impela ngiyacabanga ngehlo lakho lamafilimi ngabancane lento kodwa ke thina sinobuyi phakathi enhlizweni zethu inkulu impela hayi asanele. Lalela la madam. Here I'm not going to be videoizing your heart. Lana sikhuluma nge-actual life. Reality. Yangithola? Oh. Sanibonani. Awusiyabonga ijuice. Mawenza. Yebo. Hayi juice. Yes, abanye abantu bayangigida. Makhulunywa nge-acting angikwazi ukuthi abanye abantu bacabangani. Bacabanga into engakaze ngayibona ubona umuntu engenzela izinto engazazi la. Kanti makhuluma nge-acting khuluma, you know what I mean. Ngicela ngifundele. Yakhumbula ngikhuluma nawe kitchen ngithi ngiyayazi mina lento. Yeah. Yabona uma u-actor. Akufuna uqinisa ukuze. Ufuna natural. Be natural. Ungajuluki. Relax. Breathe in. No, in. Out. Relax. Phethe mina manje mawinisa. Okay, kulungile wendalela ngiyezwa kodwa ngicela ukuthi ungaye ukungibukisa nalabo afana ukusho breathe in breathe out. Ungayiloko yeah. Hello? Yeah. What is that all about? Oh no. Besikhuluma ngejuice ukuthi natural, 100% natural juice. Natural okunuka. Yeah, kunuka ijuice natural 100%. Lalela la. Angibafuni abantu abahleba isizwana. Abantu abahleba ngibafuni mina. Okay, lalela madale. Ibikhupha into zethu lapho khipha manje. Tetazela lo mfana. Okay, wena uzobheka iCamera ngoba wena uzokhuluma kuqala. All right, madale. Shishisa. Stititi. Uma ngala. Yeah, uzobukhuluma wena ngale nkathi zabathula idaba lakho ukuthi indaba kumele simkhethe as a branch manager. Sizwa mnumzana. Ufuna ukungitshela ukuthi senza umsebenzi we-TV? Awuthule wena. Hey lo muntu, la ngikhuluma nge-TV screen. Siyazwana? TV screen madali. Ningamnaki lo. Ujwayele ukuthobula izithombe zemishado nemingcwabe and all that kind of stuff. Oh, sorry, director. Ngicela ukuphazamisa. Angithi manje mina njengoba ngilana, ngi-assistant yaButhemba. Angithi manje ngifuna ukuthi ngazi ukuthi ishot yeni yokuqala nithatha phi. Yabona into engisho, ni-make up uButhemba. Ngoba wona Buthemba yabona njengoba kukhona uwini. Njengoba kukhona mina. Yeah. Relax, beka konke kumina. Director, tshela mina ngizokwenza Yeah. Hello. Uba ngani? Nguwini mina, mawiniza. Wena omnyoka. Wow. Wazingi ifilimu wini? Sisibuye ngicela ukuthi umtshele ukuthi mina ngenza i-advert ngadlula. Kodlula. Excellent. Dlula ke madali, dlula. Yezwa? Lana ngifuna uThemba nomfazi wakhe. Hayi sebenzi sabo. I don't need their maid. Angisona isisebenzi. Whatever. Themba madali. Oh, nawe nizongilandela masiyanga la ekitchen sizwa. Wena Stititi usemeleni lapho. Uyaza. Yeah, direct. Sisibuyi, what does he take me for? Ngicela ungaphatheki kabi wena kuze kuphele lento. Lalela ke, ngicela uhambele emjondolo kaBhongo ufuna utshela umuntu azokhipha igundane uThemba ngazezwe. Kodwa ngicela umtshele ukuthi angisona isebenzi. Mina ngumawiniza mina. Hayi, kulungile mzansi ungaphatheki. Angifuni umuntu angitape mina. Nguwini. Hey, amamiliyoni lawa xapha yabo. Yabona nje. Billion, Yabo ngibona nje ngithule ngicabanga ngiyabuka mina ngisabona uyabona lama video lawo umculo lesingane ifaka igqebhe encane hayi ngiyayibona bona zona ke nje siyimela left and right tholela lezi eziba ama video lezi ezidancers chikize angisaliboni nebhodo ngibona kuyingane uyabona ke Bhongo uyadlala ke wena uyabona mina ngifuna ukudonsa inkunzi malanga inguzunguza uyabona le donsa isonto emhlanje ngime ngiqhamuka nje Newcastle basho ukuthi Sorry. Bhongo. Uthi sisibuya ngikubiza ngale khona inkunzi egundane ezobonakalisa yonke lento. Lalela la akunasikhathi samagundane ngibhekene namabhillion hey yena ntenuka nami hayi kholutha hayi bro semusana unuka isindlu manje hayi kholutha kodwa into nje sihlanganisana Bhongo amumtshela isikhathi samagundane angisenasi lalela Bhongo kuzobonakalisa khona ama camera lapho khona abantu abashuthayo khona igundane wewe yazi ngizoya lapha uyazi maso lalela angikho lapho ngisegundaneni ngilandelela ngiyekho usophuthuma igundane Come on Bhongo
indoda ekukade lo mali yethu lapho. Imali yethu ungazodlala la. All right. Silence society. Going live in 3, 2, 1, action. Yebo ukumele nje kwamkhanyana wami. Uqala la ekhaya. Yeah. Ave usizo kumina. Yeah. Usiza ngayo yonke into. Uyindoda eqotho, enamandla, akesabi lutho. Yeah. Yazi nje ukuthi ngaso sonke isikhathi uma ngabe senza into. Anipangwa umuntu etisumoya. Direct wema ukhulume nalomuntu. Direct. Etisumoya akho umuntu okubamba inkunzi, ukhuleke ubhongo lo, uhlala ngala ngemuva wale ikhaya ukhuleke nje Uma kunjalo ke madala isithithi sesingaqala enkosazana sesingaqala isikhathi yimali. All right buya ngala. Time is money madala. Oh. Yabona shemini kahle. Bayayigeke ngiphansi. Ibakhiyaka gogo. So yabona mina bakwethu. Ngeke nje ngiyagogo kahle. Mina ngithi ngeke ngikwazi ukuqhubeka nayo yonke lento mangabe uthi leli gundana nikalibamba la into efana niyazi ukuthi ngiyahamba nje. Ngazi ngibona indoda indala ngayo isabe igundane ngazi iphuka imlenze. Bonke umhlobo. Cela ungenzele ifavor. Thola leli gundana uThemba ngisaya kuye ngani. Ngizocela abantu becamera ukuthi bathi thatha ibreak kancane. Uyezwa baba. Ngizokwenzela magosi. Yazi ngiyandaba yegundane isengidepressa manje yazi nje imani ngiphathise ngekhanda. Gogo uhambe kanjani ku-interview yakho? Kahle. Aw kahle nje. Ufuna ngithini? Ngoba ngihambe kahle bangixoshile lapha bathi bengabiziwe. Baxoshisa uqala ukukhuluma. Ngingaqala kanjani ukukhuluma ngingabiziwe? Awushemi gogo yasingasingaphambukela. Abantu abancane bele bayaxoshwa abantu abamnyama wazini wena. Funa uhambe nami. Lalela, ungasizakala bathe basazongibiza. Ungasiza. Hayi sobona. Ukusina njalo wena. Uhlekisa. Hayi cha, ungcono ngoba usabmu phezulu. Boy. So, nitholile. Asitholanga. Buye ngeke ngikwazi mina ukusuka la mangabe igundane ningalitholile kanjani. Themba ngenze njani lapha? Buya ungeka ngithi ngakutshela ukuthi igundane langenzani sayingane. Iyazi la kulumizwane wale esibhedlela. Ukhuluma kanje ngoba lethi ingekho kuwena ungathi ukuthi inbongo. Ingene la. Hayi bopho. Webongo. Akukho nani ngene inyanga ubuvaliwe. Awushiye kancane. Phuma phuma. Ngiyaxola isiqiniseko. Usiza na. Themba, ngenze njani ngabantu bakho abangaka? Ngeke phansi hamba benze nomini baphuzisa ijuice badlisa ukerose. Hey. Sayitsheni awumakhelwane. Siyabonana nyamazana. Hayi kuyathembisa mefikane ukushuthi hayi umuthi lo uduma umhlaba wonke. Ngibiza nabo umthetho. Ngithi phela nama ngisho ngizosho ukuthi hayi indaba ihlali phansi ngoba isaba amazolo. Hayi nama hayi ngoba kungiphethe lokho kungiphethe mase kuthiwa wena uyakhona ukwenza angibe khona. Hawa kule kodwa mengibheka ngathi sekonakele kakhulu. Konakele impela. Ake ngicabanga ngathi kuzofanele uthola amabhodlela amabili. Uthola amabhodlela amabili. Amabili pho. Njengoba ubona uhlukene nembala. Manje mawunjena ke bususebenzisa uyawusebenzisa usebenzisa kanjani? Uyabona ke lo hlaza ngoba ngathi ngaphambili sekonakele kakhulu owusebenzisa khona la. Wathi ukuthi lona lona ke wangapha wona wangemuva usha khona la. Okay. Yabona ke iwona ke lo uthi usebenzisa nje awusekulungile. Sekulungile Sekulungile. Hayi nekepisi lomsebenzi ngelisahamba nayilwela. Manje uluma kangakanani? Uyabona lo ngoba phela uwona olungisa imonakele siyonakele kakhulu. Lona u500.
mase kuthi lona ngoba hayi bese qala ukuba ngonywa bese qala ukukoda nakhona kulimele kakhulu asubize lona ube u300 futhi base kuhlangene ke u800 ngathembisa phela ngane kamama usho ukuthi ngempela awuzuqothula lezi ezikhona nje kusale kungafese umkolutho yabona ke manje kusho ukuthi ke azizwani kahle ngeke ukuthi abantu abaningi angaka abafike bezofuna lo muntu okungcono mina uyekeke uhambe kuyobheka kwenye indawo hayi cha salusubamba bona onsumbulwane bakho hayi sheshisa maningi amakhasimende ulayini mude emnyaka hayi ngakuthathela nje khule kodwa kulungile ngoba yini hayi khona ngathi yasala hayi lena angithi yenele hayi yona ngibonile noshintsho kusho ukuthi phela khona netiphu tshela mina ngempela imphumela ke lapha noma uzothatha isikhathi uyabona nje mawufika nje muthi ufika nje endlini ubufaka lo ufake nalona emva kwemizuzwana emgakanani vumbu inwele zaphumbuka nje kuyashesha hayi ke iphunga linjena ukasabi iphunga wena makhelwane uyazi phela kuthiwa umuthi ophilisayo uyababa. Now put the camera on. What's wrong with you? All right, hambela le. Awuthanga ngiyakisi. Themba, ngizofuna uzelana ngetrack emadali. Going live in 3, 2, 1, action. Direct. Mina ngisho angikwazi ukuqhubeka nalento mangabe ngegundana alifiki. Enye into director ngithemba asuka nalento lento mfethu icaba ngathi kuzoqhamuka igundana mawuyipheka. Yini kuphela? Uqinise ngendoda manje. Uqinise ngendoda ngicela igundana. Shisa mngaka igundana. Ngizobeka lawo. Ichuphele dana ne? Ungasondeli nalento la. Magundana ekalungisiza omningi kangaka. All right, yabona makunjalo. Themba Madali, I do understand your fear, right? But tell you what, just relax. No, sit down. Relax. Ngiyayazi into ezisabe Themba. Abantu abaningi banayo inkinga ukuthi baphele. I couldn't because I want to cut. Well, now when one mood, it's your last chance. Direct. Cut. It's a rat. Direct my foot. iFamily Bonds iqoshwe phambi kwababukeli e-studio.